Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. We have reached over 1 million views. Ngiyabonga kakhulu bosisi, bomabo, bhuti, bomalume kodwa ngiyazi ukuthi sime kakhulu ngosisi noma because amavidiyo engiwenzayo amaningi Uthando Nes'thembu, RHOD nokunye ke lapha nalapha. Ngiyabonga. Nawe yezwa nje ukuthi ngijabule. So, le video sizokhuluma ngoMakhumalo ukuthi kahle ngifuna ukuphendula abantu abathi she doesn't qualify ukuba kwi-RHOD nokuthi akekho rich nokuthi ugreedy ekhetha ukwenza izinto eziningi ngesikhathi esisodwa. So mina ngizokunikeza i-picture yokuthi kahle ku-TV production kwenzekalani or i-production team yenze njani or isebenza kanjani. uMakhumalo simazi from Uthando Nes'thembu, ishow le ehlanganise umndeni akuwona noma ikhaya akulo ubaba Mseleku namakhosikazi akhe amahle awu4. So makubheka Uthando Nes'thembu lenze kahle Uthando Nes'thembu according to viewership. Kumzansi Magic ngizosiba lapha ku top 10 yama shows ane viewership ephezulu. So if ngalana ye kune RHOD production team abantu ababheka ukuthi yini etrendayo eSouth Africa or yini evelele noma ngizothi nje ubani okukhulunywa ngaye kakhulu abangamfaka since uAyanda ehambile noma befuna ukeda ngingathi mhlambe for izathu sokuthi kuhamba uAyanda noma befuna ukeda. Uma beyangala kuThando Nes'thembu, the show that is already famous or enama viewers amaningi, kukhona uMakhumalo othandwa kakhulu. Ngizothi she's the most loved wife from the show. And kunabantu abathanda indlela uMakhumalo agqoka ngayo, her fashion sense, kunabantu abathanda i-personality yakhe or character, kukuwena ukuthi ubona kanjani. And ikhona into engingayisho before ngathi uMaK Uthando Nes'thembu strategic because she's the only wife esingakaze simbone nje enomsindo or ecasukile. Ngathi mina ngiyayiunderstand leyo nto because izinto azenzayo azimvumeli ukuthi abe lowo muntu. uMakhumalo uhamba yokhuluma kuma events ahlukene as a guest speaker uphinda abe ku radio. So mase sizombona ku TV sesicriticize uMakhumalo o esizothi utoxic noma sithi unomsindo or unjani akuzuhambisana. I-career yakhe imfuna ewumuntu onjalo nawe ke wayichaza futhi leyo nto. Ngizoyifuna leyo video because ngiyathanda ukuthi mangikhuluma into kokunye ngikunikeze evidence because kunabantu abanembuzo eminingi. Back to i-video. Uma i-production team ye-RHOD ibuka ukuthi ubani singamfaka, obvious uMaK is a perfect character or role or housewife ngoba unama followers are over 20,000. Mawubheka housewives abakhona already abafike before Makhumalo. Masubheka uMakhumalo ubheke i-fan base or followers uzothola ukuthi uMakhumalo about 3 or about 2 uyabadlula ngama followers. So mabemletha kufana nokuthi lotho kwi production team because kunalo 20,000 ozayo oza noMakhumalo. That alone counts. Masokuba khona thina ke let me say siba 2,000 sizothi uMakhumalo akanayo indlu enhle efana nale yo Surisha no Nkumi. Siphinde sithi uMakhumalo akaqualify because of 1 2 3. Masokuba khona 30,000 followers we want to see MaK because siyamthanda 1 2 3 her personality nan. Mawucabanga i-production team or uproducer uzolalela u-2,000 over 20,000 or 30,000, that is impossible. Masokuthi ke i-fan base yaMakhumalo kahle hayi bayala labo sisi. They will die for uMakhumalo. So kanjani ishow yabo ukuthi right masimfaka uMakhumalo si right because labantu bayenza. But nayi into embi sengicabanga ukuthi sewunayo ke picture manje ukuthi why ekhona isebenza lapho ukuthi
ukuze ishow ibe successful, ama-ratings, viewership, konke lokho, and nawo lama comments esiwenzayo thina, because uma ngizosho into ongakaze uyibone ubuyela back kwi-show or kwi-episode yangelanga ekuthini uhambe uyobuka ukuthi lokho kwenzakalile or ngikusho kabi, angibonanga kahle, right? Mase kuba khona lento-ke yethu-ke i-reality show. Ngizokuchazela nje ukuthi as much as kuthiwa reality show, there is 10% esiwubonayo wempilo yabo bonke. Kungenzeka ukuthi ubone uLasi RHOD or uNonkulu, but understand ukuthi le yenzeke on set ngesikhathi beshootha noma yenzeke ngesikhathi kukhandwa i-project le eyi-RHOD. Ngaphandle kwalokho, lo uLasi noNonkulu nobani banempilo efana nami nawe eqhubekayo lesingasaboni. So thina as viewers sisuke sibambelela kakhulu kulokhu ukuthi hayibo waze wam-undermine omunye, but kwenziwe purposely ukuze sibe nalowo msindo, because lo msindo lesiwenzayo wenza ukuthi kube nabantu abaningi abafuna ukubona ukuthi kahle kahle ingani le show benzani. Mase kuthi-ke umuntu othi American style or bakopele le yase-Europe, uke ubone uke unake if kuyenzeka ukuthi ukhona umuntu omfollowayo oyi-South African ohlala e-Europe, uthi lowo muntu I miss South African food, ngikunikeza i-picture. Mayethi South African food, okusho ukuthi there is a South African way and American way. So asikwazi ukucompare or even Australia. Ngeke sithathe into eyenzeka e-Australia si-expect ukuthi izoba exact mase yenziwa la e-South Africa, because e-South Africa sino Durban, sino Cape Town, sino Johannesburg. So izinto ezizokwenziwa it's a South African way. Omunye uzothi phela she doesn't qualify ngoba sike sibabone laba baphesheya amadiva kwasha kwacima kanjani. Amadiva aphesheya manje sowubuka e-South African projects ezohamba ngendlela yase-South Africa, ngendlela yasemzansi. Hayi ngicabanga ukuthi angithe yazi ugelsa wokho kudume ama-generator, so mangikhuluma manje sengikhuluma kakhulu ngiyamemeza ngibanga ne-generator, ngiyaxolisa. So kunama-roles abekwayo, even kuyi-reality TV show kunama-roles as much as kunama-roles uSkim Sam. So manje makubekwa lama-roles kukhona ozoba nomsindo kuthiwe right bethikhe lelo box, kube khona nje ofuna uqala idrama right lithikhiwe lelo box, kube khona ozoba shady lithikhiwe lelo box. Why? Benzela ama-viewers from all corners, ngoba ngithi abantu bazothi bayabanda nje lento lento eshow abantu kuthiwa asikho isidingo sokuthi kube khona ubani, because nje kuyafana nokuthi akekho. Uyabo uma yesebehleba sekunedrama kunalowo msindo nje unnecessary, kodwa because phela abantu besifazane nabakhulile labo sibuke siphoze nasithi hayibo kwaze kwa-unnecessary ke lokho. Kodwa manje ngendlela ye-TV ku-necessary ngoba ikona lokho kwenza ukuthi senze lama-video ku-social media pages kukhulunywe ngabo kanjalo. So if you still saying uMakhumalo akaqualify, uMakhumalo una over 20,000 followers, and that is man according to TV. Kune-TV production, kune-radio production. Kufana nani? For radio production kuzothathwa umuntu onezwi elimnandi, ivoice emnandi, kodwa futhi ivoice yakho mayimnandi ayingabi mnandi kuphela. Add something mawukhuluma abantu behleze besho ukuthi sifuna ulalela ubani because of her wisdom or his wisdom, into efana naleyo. But manje mawuza ngala ku-TV abantu bazothi sithanda uMakhumalo because ugqoka kahle, i-makeup yakhe, i-personality yakhe, uhlalelani ke ngangeni kwi-RHOD.
kanti manje makiwa ku-actor bazothi abantu aphela akakwazi ngisho ukukhala lowo, isiphi isidingo sokuthi abe khona kule adlale le role ngoba vele uyahluleka akakwazi ukukhala, uyayibandela nje unje. Sengicabanga ukuthi sengichaze ngokwanele and angibanga ngumsindo kakhulu. Ngiyaxolisa-ke ngevoice, bazalwane injena le voice. Nami ibuye nje ingithene off kodwa phela eyami ngizokwenza njani? Thank you so much for your love and support. I love you and appreciate you. Bye bye.